ngoba ngilana guys, ngithunywe abantu asebebadala kumina ngokwe-content, futhi ngithunywe abantu asebebadala kumina ngokomqondo. Uma ngithi ngithunyiwe ngichaza ukuthi kunabantu abangibonisile la nganyathelanga khona kahle ngungu Ayanda. So ngenza le video lena ngokusho ukuthi kune video engeke ngayi-upload, I think awu-2, okay, iyodwa futhi. Kune video engeke ngayi-uploada la khona ekhuluma izikhulume mase ikhuluma ngevalue. Kodwa akwazi ukuba choose Suzele abafana bekwenzela ifavor. Oh, wena usubona ukuthi une value sawuzele kade unyakaka yini? Usubona umuntu onganayo imali ukuthi wena ngeke usumdate umuntu ongenamali nongenamoto usuzele kahle. So ngoba ngila ngizohoqisa lelo gama lelo ngiphinde futhi ngilixolisele, kodwa ngicela ukubeka kucaca ukuthi angixoliseli yona i-content engiyenzayo. Cha, i-content engiyenzayo ngiyazi ukuthi ayikho wrong. Into e-wrong amagama engibuye ngiwasebenzise ngaleso sikhathi kuqondene nokuthi ngenza ivideo ezolidinga lelo gama lelo. So ngomonakalo osukhona, umonakalo okhona-ke akusiwona owokuthi ngivika ama-rumors noma ngivika inkulumo eqhamuka ngama-fake account. Lokho akungikhathazi nakancane. Lokho kwama-fake account nokuthi kuthiwane ngale akungikhathazi. Into engikhathazayo kakhulu ile yokuthi kuyabonakala ukuthi kunegama engilisebenzisile elingafikanga kahle kwabanye abantu besifazane. Kodwa ngifuna ukuqinisekisa futhi ukuthi angixoliseli yona i-content engiyenzayo, ngoba nayo futhi angeke ngize ngiyeke. Into engase ngiyeke ngoba sengibonisekile ngayo ile yokuthi kube khona igama engizolikhipha ngokunganaki kanti lizofika lihlale kambi, cause sonke siyabantu besifazane kunezinto futhi esidlula kuzona. Sorry. Sanibonani, I don't have a lot to say, just uTamara uyahlanya la ikhanda, right? Futhi wonke amadoda avumelana naye ayahlanya la ekhanda. Uyangidida uTamara methi kubantu besifazane. Njengoba ufuna indoda enemali, indoda yakho uzoyihlonipha ngani kunjani umuntu akajole netype yakhe. Uchazani vele? Thina okay, mhlambe yimo ngayigethanga kahle. Because thina the last time I checked besingabashela abafana. So uchaza manje ngithole netype yami. Ekubeni ngingazisheli ngithi njalo ngingahambi mina ngoshela umfana uyeza yena ezongishela. Shuthi umfana mayebona ukuthi mina ngiyitype yakhe ngimele ngithi cha ngisuyitype yakhe. If ngiyamthanda ngicha awusitype yami. Lena ayisoze yazwakala nani futhi niyazi ngisho ngalibizwa belungu baphesha bezoyichaza ayisoze yenza umqondo. Kodwa ke ngoba vele i-defense yaphoqa amakhokho egroundini. Okay, umuntu esifazana umuntu esilisa bayathandana bathola ingane baba happy baba right, umuntu esilisa uhappy wangenza indoda emadodeni, umntwana wami uyisibusiso esivela kuNkulunkulu, right? Babe right babe happy, kuba umuntu esisonomayo hayi laba benyawo. Sure, kube khona ungaboni ngasolinye e-relationshipini, bacaza stokfela, uma wengane aphuma bhekele, baba wengane aphuma bhekele, okay sharp automatically. Mawengane useyisidwedwe bengasona kade sathandana nami. Ngoba usahlukene nami useyisidwedwe ke manje. Njobe seyisidwedwe mina ngizoyenza show mfethu ukuthi umuntu ozele ngiyexoba indaba yakhe mfethu ngoba ngifuna ukuthi kube khona umuntu ozele uhappy. Hayi Mambovu ngiyanizwa nigadla niphindelele kuma video alosisi lo. Sengisinama ke ngibeke wami umbono bafowethu. Lana ngibuka ukuthi nina nimisa ipoint la leya video. Yabo? Leya video ibhekise kumuntu wesifazane onama choices ophumela obala ngama choices akhe athi mina ngifuna indoda enemali, ngifuna indoda ukuthi ngifuna indoda ukuthi ekubeni yena engekho perfect. Lokho kwehlisa isithunzi sabantu besilisa abasazama abasapatanisa ngoba bayibona bengelutho bona since abantu besifazane bethi kufuneka indoda ukuthi kufuneka indoda ukuthi. Usethi ke wena njengoba unalawo ma choices uyomhlonipha ngani lo muntu wesilisa o right uma wena ungasenalo ihlolo kaMama usuyizalile nengane ngoba ngeke uzuyizale inkosana kuyena na uyomhlonipha ngani. Akakhulumi nawo wonke umuntu wesifazane, ukhuluma nomuntu wesifazane ophumela ubala ngama choices akhe, lama choices akhe ehlisa isithunzi sabantu besilisa abasazama. uTamara ningamshayi kakhulu ladies, ulandela igama lakhe. Uma ukuthi iBhayibheli ukulifunde
uThamara vele akaze ephile emangeni waseBhayibhelini. So yikho lengane inishange ngeqiniso nje. Kodwa ke ladies, deep down we know into ba uThamara is telling the truth.